Hayibo. Engabe kwenze njani ke namhlanje? Nkulunkulu. Yebo umusa. Nkulunkulu. Banelebo. Makhelwane. Yini makhelwane kwenze njani? Wangena usuvuseleleke kangaka? Nkosi. Makhelwane ngaze ngajabula emhlabeni. Kwenze njani MaSbisi? Makhelwane yazi yangithanda inkosi hayi bo. Ususamelela kamnandi kanje. Ngize ngibe namahloni ngithi uthi kodwa ngisasemhlabeni ngize ngizincinze. Uthi kodwa ngisasemhlabeni. Ngoba makhelwane ngithi mangicabanga izinto ezike zenzeke empilweni nami eminyakeni labantwana bengakakhulu bengakabi ngaka. Ngithi ayikhona. Angazi manje noma kuya zonke imithando zeyinyembezi zamanje. Kwenzakalani? Makhelwane, ave kuNomusa yini? Nomusa umntanami uyangifonela benendoda yakhe bayajabula. Uyaskrima ucingweni uyajabula ngithi kwenze njani Muso? Uthi manje bese mbulala yini balwa njalo phela MaSbisi. Uskrima wenzani? Angizwanga naleyo kulo. Uthi ke ngithola umsebenzi. Uthola umsebenzi kuphi mono? Uthola umsebenzi phesheya uNomusa. Uyangizwana? uNomusa wakabana lokhuluma ngayo. Bangakho bazi. Cha uyilo kwakho phela kodwa manje sengiyadideka ukuthi kuza kanjani. Ufake kodwa mangaba wazwa kwami uyena impela ke lo ngikhuluma ngaye. Ingane uphesheya uyonzani manje phesheya uNomusa? Ingane usefuna ukukhulisa ingane le emazweni angaziwa. Uyokhulisa ingane emazweni la ezingawazi. Makhelwane. Akho zingane uzikhulisa emazweni Nomusa kanabantwana ngithi uyazi kaka bathola abantwana. Awu kanti akasawuphinda azaleni. Umuntu usengavela nje ahambe ugane bese ehambe entazabula nje entazabule emazweni. Ukhohlayo. Yabona abantwana sibazele abafani nathi. Abayona lendlela ethi yaqala. Ovele nje uthi ukufundisa ukuthi funda ukubhalela imiyeni incwadi ukwazi ukucela imali yempuphu. Bayafunda bethu abantwana. Ukhululiwe nokade efunda noNomusa. Wayeka phansi isikole uNomusa ukhululiwe waqhubeka uNomusa wafunda. Waqhubeka uNomusa wafunda. Waqhubeka ukhululiwe wazalwa waqhubeka uNomusa wafunda. Bekwenzeka lapha phambi kwakho ukubuka ngithi. Neloko ukufunda kwakhe ngibona ke lokho sokumbhadalela manje. Hayibo awuboni lutho nje wena oliphambene lana. Awuboni lutho ujabule nje phela ujabule nje. Ujabulela lo. Ubona khonto ephambene ukuthi uNomusa uthola umsebenzi. Hayibo phesheya. Ashi indoda izosala nobani? Makhelwane mengabe ufunda. Yabona abantwana mabefunda makhelwane. Aze basho ngesingisi bathi the sky is hlukana nesingisi makhelwane hlukana nesingisi. Kodwa ke makhelwane engikushoyo ukuthi leyo nto le abayisho ngesingisi isuke iqonda ukuthi umuntu akenza kuthanda uyovunjwa isibhakabhaka. Ingakho ke nabantwana bethu befunda bazoze bavinjwe isona isibhakabhaka bawuthola umsebenzi la bethanda ukuthola khona umsebenzi ngokufunda kwabo belo. Hayi cha MaSbisi hayi ngincamile namhlanje bengazi khona ukuthi unakho ukuthi izinto uyithathe kancane kodwa namhlanje hayi ushaya uvala ntombazana. Yena ngithi ushaya uvala makhelwane. Hawu umendo kaNomusa uyabhidla kanje uyabhidla awuboni lutho wena. Ubhedle ngaphi manje? Uyishiyelana indoda. Mayi umuntu bengabe bavumelene singenaphi thina nawe lapho. Hayi kulungile. Makhelwane okwethu ukuthi abantwana sibasupport mangabe kwenzeka izinto ezinhle empilweni nabo sibashayile izandla sime ngemva kwabo njengabazali sibashayile izandla sibaseke sibathandazise sibabongele. Hayi ukuthi siloke sigceka siloke sifake imibuzo mabe suke bevumelene laba abashadena asingeni ndawo thina. Hayi kulungile ke makhelwane. Phakamisa lezo zandla sithandaze sibongele ingane uye kuloku ucofa into engekho. Kwabo umfazi imuni baba. Unkosi ngiyabonga. Kaze ngajabula Nkosi emhlabeni. Nkosi wazi wangibusisa. Saze sasihle Nkosi isisu sami. Abantwana bami bayayijabulisa kakhulu inhliziyo yami. Ngijabule kakhulu Nkosi. Angazi nokuthi ngithini ukuthi angindize kuhle kwenyoni ukuthi angindize Nkosi indlela inhliziyo yami yethabe ngakhona izinto ongenzela zona. Nkosi ngiyabonga ngoNomusa wami. Thola umsebenzi ephesheya Nkosi omphewo nomhle kakhulu. Umntwana ngimuzwa ngisho ekhuluma ucingweni ukuthi inhliziyo yakhe ijabule kakhulu nomyeni wakhe labe khona. Awu Nkosi ngiyambonga lo mfana. Ngiyambonga lo mfana wakaZulu. Nkosi washada indodakazi yami. Wazwala ungumntwana. Wayededela ingane yami wathi ngeke azayivimbe emaphupheni wayo ngoba yafunda kakhulu ngeke azayivimbele ukuthi iyofezakalisa amaphupho amayithola umsebenzi ephesheya wathi kulungile. Hayi abantwana bawubuye bababone. Nkosi mangabe seyibuya phesheya kosebenza Nkosi ngiyabonga kakhulu. Ngithi qhubeka ke Nkosi ubabusisa uvula izinhlanhla nezindlela zonke zikhanye kube kuhle ke phambili. Ahambe kahle umntana emabhanoyini lapho azogibela khona emabhanoyini azoyofika la yakhona umhlengile. Amen. Amen. Amen makhelwane. Hayi ke makhelwane akukho kunye phela esangaphinde sikwenze. Uzongisiza ukuthi ungivalela umehlo ungiphakamisela izandla ufuna ukufaka sekunjani. Hayi bongwe. Nkosi
Aha, wesimakade. Kanti inkosi wena abantu bakho ubadale kanjani? Ngiyazi inkosi ukuthi asifani kodwa hayi nawe simakade engathi usubuye udala izinkinga zabantu. Kanti unhloboni umakhelwane wami lo? Unhloboni kwakwathi umendo wendodakazi yakho uhliphise kanje uphela. Wena lokhu uhamba ujabulela lokho. Kusho ukuthini lokho simakade ukuthi abantu besanda kugana nangakho kodwa sebeyahlukana omunye uyahamba uyalepheshe. Mina nkosi konke lokhu kuwufakazi nesiqiniseko sokuthi yonke lento ekade ikhulunywa la siyikhuluma yokuthi evele lo yamendo untekenteke kusho ukuthi ngempela iqiniso ngempela nakho sebehlukana nkosi ngoba angeke inkosi ushiye indoda yakho nisanda kuhlanganiswa nje ngakho kodwa hawu wenkosi akuvula ingqondo kamakhelwane angazi noma ufika ngephupho simakade ufike ngazo zonke indlela ozozama ukuthi ufike ngazo ngoba siyazama ukukhuluma nawo makhelwane kodwa akwenzeki awukuzama inkosi noma ke vela azumeke khona manje nje la ekhona ebese kuba khona isibonakalo sesofika noma umbono uzothi shazi ikivele lento ukuthi kuyonakala emendweni wengane yakhe amen hayi makhelwane ngicela nje ukuthi nje senze lo ukubusisa ngicama sokugcina nami sengizongena ngendlela baba hayi inkosi mina ngiyabonga nkosi ngibonga ngakho konke inkosi okwenzayo nokuthi nje inkosi umntanami umuphi indoda ehlakaniphile ezifundele nayo ngokwayo eyazi ibhizinisi enengqondo eyaziyo inkosi ukuthi akuyona ukuzala kuphela into efanele umfazi kuningi kufanele unkosikazi akwenze nangempilo yakhe ekakhulukazi abantwana abafundile njengalaba bethu oNomusa abangalibalanga yabafana ngesikhathi kufanele ukuthi bafunde abazinikele esikoleni usinyathandaza ukuthi nabanye abantwana inkosi bakubone kuyisifundo lokhu ukuthi njengoba izikole zisakhona zingakavalwa uhulumeni wethu esazakha nezinye babuyele nasezikoleni benza naloko kuthiwa oAbet bazikhulise bazithuthukise abantwana abafunde babone ukuthi kubalekile ukuthi ukwazi uzimela empilweni ungaloku ugadene nobaba wengane ukuthi uzokunikeza imali athenge ithina lengane uthathe inkeshezana uthenge ilibooster enkeshezaneni ezosala lapho kulo mali yamaphampasi bazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuzimela ngaphandle kokuncenga umfana noma kokuncenga indoda kuyoba kuhle ke inkosi ukuthi abantwana laba bakhona akhohlwe indaba yokuzala ngoba ayibasebenzela ngalutho nabanye inkosi bazala oNomusa befunda balibe lokuzalela abafana bazale ngathi kunomkomelo ukuzala kwabo kodwa inkosi kuze kube manje ayikho inkosi into abayitholele ngaloko kuzala kumanje bakhala ezimathonsi inkosi ngoba bafuna inkosi umendo bangake kusabalula ukuthi bawuthole kuba inkosi sebehudula awubahudula kuningi inkosi abahudulayo umuntu uma esehudula 3 kunzima inkosi ukumwola ngoba nje uzokubhekana neshiquka sakhe eyedwa uphinde uzobhekana inkosi nalezi ingovulo zengane zanazo kunzima inkosi kunzima kakhulu ingakho ke inkosi ngithi abafunde noma uAbet ukuze bazame ukuzithuthukisa abantwana impilo yabo izame ukubuyela esimweni mhlambe kukhona okuyolunga asazi inkosi amen makhelwane ungabusazehlisa amehlo nkosi yazi wena ukhuluma ngemfihlakalo ngiyakuthanda lokho simakade uthi usebenza emfihlakalweni njengoba ngihlezi lana nkosi usuvele wangiphendula ngiyabonga simakade uthi umkhulo wami uvele uphendule khona lapho nje hawu ngiyalizwa phela iphimbo lakho linyenyeza simakade ngezinto enyenyezalo ukuthi wena lokhuluma nami lithi MakaThangithini mntanami ungakhathazeki konke lokho kwenzakalayo kuyicebo elihleliwe lokuthi njengoba kukhona abahambayo nje beshiya amadoda abo sekuyithuba lezingane zenu lithi iphimbo lakho nkosi akukho ndoda yasala dengwane nibe nizela amantombazane nina MakaThangithini kusho iphimbo lakho simakade kumina ngiyabonga nkosi ukuthi ungambulele lokho sokwembulele ke manje ukuthi noma behamba abahambayo yebo impela bahambayo kodwa bakhona okhulule wesibazela bazosala bayincenge inkosi sekuyithuba labo lokuthi beke ngene beyophila le force life ekade iphilwa yilabo esibaxakile bahamba bashiya kwamanye amazwe futhi ke inkosi mina ngiyajabula ngoba wami ukhululiwe uvele nje uvundile unanesibelethelo ezivundile njengoba abanye bebalekela amadoda abo besaba ukuzala nje ukhululiwe akanankinga nokuzala uzofika izalele lendoda uzoyizalela lonke uhlobo lengane amawele ezimnyama amantombazane abafana lonke uhlobo lengane ukhululiwe uyayikhipha ibekela ayilethe ngetray endodeni mayisishilo nje indoda uthi ufuna uhlobo lengane uyayiletha ukhululiwe wakhe Nkosi ngiyabonga simakade futhi uzoyiletha zonke lezi ngane ezifuna ile ndoda ngiyabonga nje Nkosi ukuthi ukhululiwe kube uyena impendulo edingakalayo kule mkhuleko le ndoda ngoba le ndoda ngiyayibona Nkosi ukuthi iyabadinga abantwana kodwa intombazane le iyasaba ukuzala nje bisibaleka nje ngiyabonga ke Nkosi ukhululiwe uzowenza lo msebenzi simakade osekungihlalele nje mina ukuthi ngihambe ngilapha eBria ngiyofunela impisa phela ukuthi ahlanze sibeletho lezo ebese ngimqhuba kanjalo ngimise khona ke lapho endodeni le ayovala isikhala ngoba akukho ndoda yasala dengwane sise lamantombazane ngiyabonga ke Nkosi amen
makhelwane Ehe. hayi ngihlele ngithi uyagula yabona namhlanje Ehe. hayi Ukhuleke kahle. unyusela izinga lokugula Ngiyabonga usungahamba ke. ugule kakhulu ke namhlanje yabona namhlanje Ehe. futhi angikwazi ukuthi angigazi noma ubhema iwunga Hawu. noma ubhema insangu noma ubhema upende yabona Sengiyabhema manje. uphithene kakhulu Maye, ngokuthini yabona lento kwami? yakho mina isangidabukisa iyangihlekisa manje ayisangidabukisa inhlobo yabona la Awu. uphithene kakhulu ukhona umfazi wokwami uzokhula into eyikhulekayo Hayi MaSbisi ngicela ungalokhuluma. emakholweni nje wonke owaziyo Into ngabe uyayikhuluma manje ukhule nawo usehambile emvelo ukhule phansi kwawo Usevele usehambile. ikhona ikholo wakho luze lithandaza lento Indoda oyithandaza yakhe isisele yodwa vele wena njengamanje. ujabulisa ukuthi kunomntana akho ozohambe engene emzini abanye amantombazane MaSbisi, musabusela ukukhuluma. Usehambile vele nokuthi ngifuna sibe sihlela ikhathi. Bahola nini vele okhuluma ubethe uzoyoholela uDudane. sale sawubuya nkosi sekwanele ngase ngasiza Ibuhamba MaSbisi, ibuhamba. hayi impela Ngiyabonga ntombazane, ngiyabonga ngeindaba ezinhle. hayi ubhempende wena wena ubhempende Yazi uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni. Imthandazo uNkulunkulu vele ayiphendule la ungasacabangi khona. ukhula ngoyakle Phela yabona izulu masithi ukuwa kwenyihlo, uvuka kwenye kusokhula ngento enje. Kusokhula ngento enje. Uphena vele ukhuliwe. Hayi ke ngiyomlanda kaMbhele phakathi namhlanje ngiyomqhuba nje ke namhlanje. Kusase kuseni siyavuka siqombula siyakhona lapha. Kupho kwalomfana. Yes makani. Uyasebenza emfihlakalweni. Ungilika umvuzo omkhulu. Oh, ngilika